Ngiyakhuleka mahlulelo ingcwele mvelinqange wawo baba nobaba omkhulu. Ngiyanxusa Nkosi yamaNazaretha Shembe uba ufihle umngane bami Nkosi yamakhosi. Bese ungiphahla Nkosi ngeinsizwa zakithi omajiya wondlela. Ngoba yibo Nkosi ababe ngamabutho endulo. Njoba namhlanje kunamabutho Nkosi ezoyibhuquza phambi kobuso bami. Ngicela Nkosi amandla ngevesi libelinye Nkosi elahlatshelelwa umuntu Nkosi ongaphesheya kwethule efike kulo muzi wakho wasesikhumbuzweni. Iminyaka bethendulo. Ngiyakhuleka Nkosi, ngikhuleke nasemakhosini akithi osele. Akhona kuleli bandla lakithi lasezulwini loMnazaretha. Khuleke nakubabusi bezwe. Nasembuthweni Nkosi wakhuluma ngawo semtubatuba mkhulu weziboshwa wathi bona bamfanekiso amabutho asendulo. Wabuza yona le ndoda mkhulu weziboshwa uMavundla leyo commander wathi uyayazini umkhuzi wamabutho oqala nje babona bethi bangamabutho. Nkosi zami emthumeni kule ndoda Nkosi yokuhleka nje. Wawusubatshela amahlulelo ingcwele ngoba uyazi. Wathi amakhosi asendulo nina niyikhopi. Nifeza ninidinge lalifezwe amakhosi endulo evikela lelizwe. Njoba sisezweni lasemaqadini namhlanje. Alikhizwe Nkosi yamakhosi njengoba uchazile ekuyizwe laselokishini. Kuyiselokishini nje Nkosi ngoba kwangilokhethu abantu ukuthi abahlale la abacindezeli besicindezele Nkosi ngoba kwakutshalwa izimoba la njengoba undaba ezitha kade echaza mkhulu weziboshwa. Kwalokhethu abantu ukuthi abahlale la ukuze batholakala eduze babe ziqila. Amabhuna xa ayisethi ke laba abantu baqhamuka emaplazini eleComfund Plaza baqhamuka emaplazini kwasethu iSescom Plaza kodwa beka abantu baselokishini abasescom Plaza izwe lasemaqadini mkhulu weziboshwa uke wakuhlaziya lokho Nkosi siguqile phambi kobuso bakho mkhulu weziboshwa usuqedile mahlulelo ingcwele ngoba uwohlulelayo kodwa kwakho ukuhlulela Nkosi kungcwele abahluleli basemhlabeni bayahlulela abafowethu laba baphambi kwethu Nkosi yamakhosi bakhulumile phambi kwakho bathi Nkosi besithunyiwe silwela ababusi bethu ukuthi kukhululekizwe kwaphoqeka ukuthi sisonta abantu imqala kwaphoqeka ukuthi sihluthule abantu imqala bakhuleka kuwe mkhulu weziboshwa bathi izandla zabo igcwele igazi bathi wakuphela umsindiso ingcwele ongamemeza amathambo Nkosi afele kuma trenches beyolwela lelizwe bathi wakuphela umsindiso ingcwele ongamemeza asabela amathambo ungekho lapho ngezwi lakho namhlanje Nkosi bazoyibhuquza phambi kobuso bakho ukhulumile ke mkhulu weziboshwa sise Port Danford sebefike nabo ababusi wathi Nkosi yezwe nomhlaba ngeke bekhona Nkosi uzinzo nokuthula ezweni uma amabutho enganakwanga ngoba ngokwesiko lesintu Nkosi yamakhosi ngisho ibutho legceke manje ngazange linake liyawuqeda umuzi kusho amazi aphuma kuwena amahlulelo ingcwele namhlanje ke Nkosi bakhona kepha mkhulu weziboshwa ingqikithi yonke ayisukanga ngabo akuona umcimbi wabo mkhulu weziboshwa umcimbi Nkosi usukene isikhathi sizoyibhuquza Nkosi sithunywa abantu Nkosi ingane
zabantu Nkosi abafa Nkosi kusukela endulo befela kulelizwe laseMaqadini. Uze wahlaziya Nkosi wathi igazi laqala ukuchitheka ngo-1960s. Uthi Nkosi lona Nkosi eseli impande yokufa. Uthi kufa abantu Nkosi beze lapha ezweni laseMaqadini kwaMashu besuka enyakatho empumalanga entshonalanga mkhulu weziboshwa. Uthele Nkosi mase ukhuluma uchaza mkhulu weziboshwa siguqe kuwe. Ngitshela izwe Nkosi ngoba izwe Nkosi liyadinga ukuthi lilalele uThixo walo. Izwe Nkosi engamazi uThixo walo Nkosi liyabuna. Nkosi yezulu nomhlaba wawusuchaza ukuthi cha njoba sizokhala sithi Nkosi ukukuthula kukho kwaMashu wathi cha ukuthula ngeke kube khona kwaMashu ngoba kuyimpande ukufa kwabantu. Kwakufa umuntu wasenyakatho kufa waseningizimu kufa wasentshonalanga ezothola umsebenzi. Mayesefile kabuhlungu ngendluzula umoya wakho usukuma ezweni lakubo. Ufika ezweni lakubo uthi uyakhuluma ungaziwa umuntu. Uwe kuphela mkhulu weziboshwa oziwayo uma ukhuluma imimoya thina siyazi. Wawusuthi ukufa ke Nkosi kuvela ke kubo Nkosi bese kubuya kuzakithi. Le ndawo mkhulu weziboshwa uyichazile shembe. Wathi mkhulu weziboshwa njengoba empeleni sasilapha phezulu ngase Mzuve ngase Sibonene nabo bephazamiseka amakhosi ayacela sasilapha phezulu Nkosi useyisiqu senkosi uThingo lenkosazana base bethi ke mkhulu weziboshwa beyocela obaba bethu abefundisi umchiliza nomfundisi uNtini namanje ngiguqe nje Nkosi ngicela nabo babe khona Nkosi ngibe iphimbo labo ngoba ngabe yiba abakhulumayo mkhulu weziboshwa. Bathi mabecela Nkosi uthi nangu uhulumeni lo namhlanje khona. Uthi uyayithatha le ndawo yaseMzuvele sasakhe kuyo. Wawusithi Nkosi uyimihla yenkosi yokuthula uThingo lenkosazana. Wathi bayekeni bazoninika indawo. Nkosi kwahamba kwamzukuzuku basinika le ndawo mkhulu weziboshwa. Mabe sinika le ndawo sasokola Nkosi singabantu basemhlabeni sagcina nathi sihlangana ngamakhanda sithi sobavukela ngoba nathi itoyitoyi siyayazi sithi sobavukela shaya itoyitoyi wawuhabula umoya wethu wathi ngabalwisi bazoninika indawo basinika le ndawo inhliziyo Nkosi zazingaphumule ngoba siyayazi Nkosi sikhulele kuye kade kumhume le Nkosi kumgede labe kulahla khona idumbu abantu babulawe Nkosi eMlazi babulawe eYotshonalanga eMpumalanga sivuke kuseni sebejijele la usuka lapha ngase ground la senamba uzofika la kwabumgodi oneyidumbu zabantu Nkosi yamakhosi wathi kasiya khona sibatshela ukuthi abasigqibele le ndawo sibese ubeka ithempeli wathi le ithempeli lasesikhumbuzo yilo Nkosi oyothetha ngala macala mkhulu weziboshwa lifezekile ke idinga ngoba namhlanje Nkosi usukufezile utheke mase usushintsha ibhanti mkhulu weziboshwa sazoguqa njengoba namhlanje Nkosi uyisiqu sesihlanu unyazi lezulu indlovu enyathela kunyakaza umhlaba sithe masiguqa Nkosi kuwe sithi siveze iplan Nkosi yokuthi sizoqedela istage esasisiqale ngemihla yenkosi uThingo lenkosazana wathi cha lethani leyo plan la ngeke nize niyakhe ninindlu ngoba izandla zenu kwaMashu zigcwele igazi senaze nabulala ngisho abefundisi besinephunge libi kuwe mkhululi esicabanga ukuthi namhlanje uzosipha isopu kwaMashu siliphele siye ukubona ngezipho zamehlo siye ukuba namagqubu namazondo amagqubu namazondo Nkosi sibuyelane sithandane sibe umfowethu nomfowethu udadewethu nomdadewethu ngoba namhlanje uzogeza Nkosi impande zokufa kwabantu basendulo kuze kuzofika kulaba esinabo namhlanje mkhulu weziboshwa ubese uthi Nkosi asime ukwakha indlu ezohlala wena wathi ufuna sakhe indlu yemphefumulo ngesaba Nkosi ukuphinda amazwi wakhulumile ngoba wakhulumile nje kade iguqe phambi kwakho bakhala ke Nkosi amakhosi esizwe nathi athi umbhobho ngesikhathi uqala mkhulu weziboshwa ube wathi kuba nendawana exegayo bangaweza zonke inhlavu zikaThixo mayiphimisa kodwa mina mkhulu besowushilo njengoba ngiguquke kuwe ukhulume ngaleli gama lomuzi wathi loyamuzi Nkosi owakhiwayo usukuhamba igama ngeke ngiliphinde mkhulu weziboshwa ngoba ushilo ngesaba ukuphinda amazwi washilo wawusuphinde usho mkhulu weziboshwa uthi la njengoba kwakuthiwa ikasitilo kasipheli uyasinqamula namhlanje wawusulisha igama Nkosi njengoba ngiguqile ungibizile ngesaba ukuliphinda Nkosi ngoba ushilo mhlawumbe abanye bezwile njengoba nami kade ngizwile Nkosi yamakhosi
sengizophetha shembe sizimpofana silutho Nkosi asazi lutho umkhulu weziboshwa sazi wena kuphela ukuvuka kwemphefumulo Nkosi iza kulomuzi esingawazi lomuzi uhlobo lini lomuzi mningi Nkosi abantu kufika ngisho izingane zamakhosi zithi ithunywa amakhosi ukuthi azonikela nazo zakha lo mzi womphefumulo lapha Nkosi njoba sikakwe imhoshe embili omunye uqhamuke hostel omunye uqhamuka ngenhla lapha Nkosi ethempelini kuvuka abantu bayaguqa bathi bacela ukukhuluma bathi bathunywe unyazi lwezulu lithi unyazi lwezulu la emhosheni kugcwele izingane ezayihushulwa abantu bebantu bedlala uLucifer bedlala omubi umhlaba wonke lapha kugcwele abantu abaphuphuma ngengozi uthi bonke bazovela kwase kusukuma umama mkhulu weziboshwa wathi ngiyakufakaza lokho ngithengilele ebuthongweni Nkosi njoba wathi Nkosi thina sawuphupha kodwa siyobona mawuthandile uyosibonisa uthi ke mkhulu weziboshwa lo mama kuphume abantu wena wabona osayidini sima kuJuly bephuma olwandle uthi bephuma benjalo bephumela kuleli thempeli izingane Nkosi ezinye azinamakhanda ezinye Nkosi amadoda amadala kodwa agqoka amanabukeni izalukwazi ezindala ezigqoka amanabukeni wawusukhuluma mkhulu weziboshwa lo mama uthi wakhuluma emkhathini wathi laba abantu abaphuphuma endulo abanganakanga labo nibabona sebebadala nakunina abazange bagcinela amasiko omngcwele bezwe lakithi ukuthi umuntu uyaweliswa endleleni ethize mayingazange azalwe uthi ke bawuhlupho utshela lo mama mkhulu weziboshwa uthi bawuhlupho ezweni laba bahushula abanye nje abantu babhekile uthi abanye izingane Nkosi beyiphuza impukane zingasasuki impukane zikhalizwe lodwa kodwa ziyakwazi ukukhuluma ezinye zibonakala ngamakhanda isidumbu seceleni ikhanda liseceleni zithi sizwile unyazi limemeza lithi lizogeza abantu thina sosala kanjani uma sike sasala izwe sophinde silibuyisele odakeni ngoba thina asilibonanga ilanga kuthe kusenjalo Nkosi yamakhosi kwase kufika insizwa Nkosi zombutho njengoba ubona uphambi kwakho ayiqalanga ngabo mkhulu weziboshwa indaba iqale ngabantu Nkosi abafayo kusukela la kanti isizobabela Nkosi igcwalizwe lonke emagumbini noma nomhlaba mkhulu weziboshwa Bombela sitimela samampondo kwase kusuka insizwa Nkosi ezikhona la ebandleni lasezulwini lobuNazaretha zathi zithunywe umbutho owasala emazweni mkhulu weziboshwa laba babizwa kuthiwa ama-disappeared deceased laba abantu abangatholwanga Nkosi bathi izwe selibuyile kodwa bona abatholwanga baze balenganisa ukuthi bangcono umabhida ngoba amathambo abo bayatholakala thina sitholwanga manje mina nizophila kanjani thina esasiyolwela izwe nababusi bazophila kanjani kahle ngoba thina sasilwelizwe asitholwanga sinakiwe hambani ke kusho lezi insizwa hambani niye esikhumbuzweni niyositshelela abagcotshwa bakhona bayositshelela ababusi nokhomanda bethu ukuthi abasiyele onyazini thina sizwe siseyintabeni ukuthi uShembe uthe uzogeza abantu abafa ngendluzula nangegazi nabafaka buhlungu mkhulu weziboshwa bathi ke uma kuze kwashaya umhla ka31 ngoba namhlanje umhla ka31 basala ngaphandle umbutho ungekho izwe bayingqonqisa bathi Nkosi njengoba bengqokozana kanje opremier bethu namakhansela bathi bona abaphendula umbutho bawenza izinkabi bangqokozane bodwa ngoba bayakhuluma banakiwe khululwe siboshwa ngiyawubongela umbutho ngoba kunamadoda njengomavundla nombutho nabanye abangazange Nkosi balisengele phondeni izwi lapho ekuthe masifika insizwa kaMsombi izendlala Nkosi ingangazi izwa ngikhuluma eradweni yathi indoda ngicela siyohlangana namadoda ngizwile ukukhuluma ngathi mina wobana ngeni kwipolitiki thina asingeni kwipolitiki yethu ipolitiki ukuthi abantu ababuyele kuThixo wabo mayibonge Nkosi amen khululwe siboshwa masifika le ndoda emile ukhomanda Nkosi yamakhosi wayiphuca yonke imendlela zokuthi iqumbe yashona phansi ngoba sasizwe ngezwi lakho mkhulu weziboshwa njengoba ubona imamatheka nje Nkosi yamakhosi yazendlala yathi ngicela ningisonyazini angisalindi ngisho ababusi bethu safika mkhulu njengoba wabaluleka kwathi kusenjalo mkhulu weziboshwa kwenza ukuthaphuka Nkosi sekuvela namakhosi athi yithe saqala impi asinakwanga Nkosi yamakhosi wabaluleka ke mkhulu sebefikile ngeke ngisanaba ngize lapha
kepha ke Nkosi engizokwethula ukuthi ke bazoyikhulumela bona Nkosi ngoba bazendlalile bathi Nkosi sasibulala abafowethu ababelwela umbuso wengcindezelo okungamaphoyisa sasibabulala Nkosi sibavalele izindlini njengoba kade ukhuluma sibafaka umlilo ngoba sasilwela izwe lethu siyakhala namhlanje kwakungabantu bondla ingane zabo besebenzela abacindezeli sicela nabo bagezwe Nkosi njengoba bayibhuquza kuwe emkhulu wezibosha bazendlala bathi ke namhlanje ke nabo Nkosi bamele bona ukuthi nabo bagezwe na yonke imbutho hayi imbutho kakhongolo sikhuluma ngabantu ababelela inkululeko naba bethi ke bavikele engcindezelo nabo bagezwe bangabantu ngoba babengageziwe imoya yabo Nkosi isazobuya izohlupha ezweni wabamukela umkhulu wezibosha wathi uzobalanda uze wakhuluma nakuthi abantu abalanda eRobben Island bakhululeka Nkosi bajabule babuya ke Nkosi beletha ke ababusi babo laba basemva kwami nabo bazendlala phambi kobuso bakho Nkosi bathi wedwa umsindisi angazi ke noma babebhuqa inkosi ngoba namhlanje bakhona ukuthi basazoyitshela ngezihlwele ukuthi wedwa umsindisi Nkosi yezulu nomhlaba wedwa uThixo kodwa umavundla Nkosi yenumile ukuthi wena uThixo uNkulunkulu waNkulunkulu shembe ke sengiphetha abantwana bakho ke Nkosi bahlanganile Nkosi babange efana nami abangenalutho Nkosi behlanganisa Nkosi inkomo zephakethe kwaqoqwa umkhulu weziboshwa yakhiwa lendlu umkhulu weziboshwa ngokwe professional Nkosi ochwepheshe bathi lendlu kufanele ukuthi ibe 3.5 million kodwa umkhulu weziboshwa siyakhe Nkosi ngenkomo Nkosi ezondile ngoba vele sezweni lokuhlupheka imali encane kabi kodwa beyakhiwa uwe mkhulu weziboshwa njengoba namhlanje usuyethi igama Nkosi engisaba kuliphinda mhlawumbe obaba bona abazwile bawuliphinda Nkosi yezulu nomhlaba Ngicela ke Nkosi ngoba ngeke ngisakhuluma labo bantwana Nkosi abanye bebezinyonga bethunywa abantu bezishosha befika bethi sizofaka nabanye abasele Nkosi esebeyodlulela ke Nkosi kumvangeli wakho abatshele bafakele bangabeseza kithi bathi bazonikela ngoba usukhona amahlulelo ingcwele awukho umnikelo zakithi thina besithatha umnikelo wokakhala endle emphefumulo Nkosi sesiqedile abasibasele baningi Nkosi kade bengithaphuza engicela ukuthi ngibasondeze kuwe uNkulunkulu bayobika kubo bathi bathunywe emndeni yabo Nkosi ukuthi abangasali Nkosi kunowaka owasendlunkulu othi wafika wanikela Nkosi la wanikela indlu kwabo wafika wangalala ebusuku uthi maye engalalanga ebusuku ngoba ngeke ngisambiza Nkosi uthi maye engalalanga ebusuku kwafika amakhosi asendulo athi thina sasilwa izimpono unikelela indlu yakho phindele emuva uyonikela inkomo nga 10,000 ukuthi nathi siyayakha lendlu emphefumulo ngoba bathi thina sesikhona unyazela isigezi la sigeza ngesikhathi limemeza mayibonga Nkosi ngithi ke mkhulu weziboshwa ngicelela nabo befundisi bakithi sibaphathelile Nkosi inkomo ukhulume ngazo Nkosi imbuzo ukuthi naba bagezeke Nkosi sase siyibuza sizingane zasemhlabeni ukuthi Nkosi amakhosi ngoba sazama ukusondela yabuya impendulo ukuthi cha ngoba babe ngosokhaya akulula ukuthi basasingagijimisa sithi sigeza bona kunabantu abafela ezweni abaliphethe noma babengageza kodwa kwangeke kulunge lento umfanekiso ukuthi ngisho egcekeni ngeke ukuthi ungageza uyigeze kwafela umuntu ungazange ukhiphe lo muntu uhlanza igceke nakhona ke Nkosi kuyakwavela ukuthi abagezekanga kodwa wena mkhulu weziboshwa ngoba uThixo wamemeza eparadise wathi naba ababe khona Nkosi bakhona nomndeni wabo inkomo Nkosi uzethulile umfundisi mkhulu weziboshwa ngeke ngisabuyele emuva sinenkomo Nkosi othe Nkosi asoyethula engicabanga ukuthi usikhululile ukuthi Nkosi ayihlatshwe kube yiyo Nkosi ezobusisa Nkosi lendle emphefumulo uNkulunkulu okhuluma ngayo mkhulu weziboshwa ikhona ke Nkosi bayethulile ngenzela Nkosi ukuthi baza abantu kade benikela ngoba akuzwakali ngesikhathi isiguqile Nkosi ihamba ke Nkosi nembuzi Nkosi yamakhosi bese kuba ke mkhulu weziboshwa isithole esikhishwe ngabantwana bakho Nkosi umphakathi amaNazaretha amabandla onke Nkosi akhona ezweni abefikile bathi Nkosi siyacela ukuthi lamakhulu einkulungwane zemndeni zafendulo la izolo nakuthanga Nkosi ziyithola insipho yasezulwini uyigeze ihamba nake nembuzi mkhulu weziboshwa kuzoba isithole mkhulu weziboshwa esikhishi ukuthi Nkosi obaba bethu abazange babe nayo inhlanhla ukuthi uma ukhuluma Nkosi umbathi inyama kaBhombela uthi
leli kuzoqhabuka izwe la kubuka indawo la eyobizwa kuthiwa ikaSilo kwaSipheli bacindezeleka Nkosi bathuthubezeka ukuthi bathi Inkosi sicela ezulwini kuphele lokho bahlala izwi leNkosi lomprofeti maliprofethiwe kufanele lifezeke manje Nkosi kubi lifezeka phezulu kwethu iSilo Sipheli Nkosi seyiqe idumbu namehla namazolo kudlwengulwa ingane Nkosi kulelizwe kubulawa izakwazi namaphehla mkhulu wezosho abantu njengala ngemva nje Nkosi kule zinyanga ezisithupha kwabonakala udadewethu ongangami owayenomsizi esedidilizile Nkosi banqunywa mihla namazolo Nkosi badidiyelwa kulelizwe bese begcwala umhlaba wonke nayo ke Nkosi sitheke siyacela singabantwana Nkosi bomuzi Nkosi walapha kwaMashi inanda namaphethelo nomphakathi wonke namanazaretha wonke Nkosi ngenkalo zonke sawuhlanganisa Nkosi lenkomo sathi mkhulu weziboshwa sicela usiyele ezulwini uyoqeda Nkosi leli igama elaphundela obaba bethu ukuthi balicele lokuthi kaSilo kwaSipheli usushilo ke Nkosi njengoba ngithi ngiyesaba ukuliphinda mkhulu weziboshwa kodwa ulishilo bazwile kodwa ngizwile ondaba ezithi ukuthi bakhalile Nkosi yami bathi umbhobho awuzwakalanga kahle ubaba mayiqala bezwe lawo magama ngiyesaba ke Nkosi ukulingisa uThixo ikhona ke Nkosi inkomo esilethile Nkosi yesithole sengiphetha ke mkhulu weziboshwa ngicela nabantwana bonke Nkosi abebeyibhuquza abasebenzi Nkosi leyandle Nkosi azange yakhiwe ama-contractor Nkosi ama-contractor bakhalapha bekuyingilosi zakho Nkosi ibamba izandla zethu nami uqobo Nkosi ngakwazi kakha kodwa bengakha isuka phansi we-underground izofika phezulu ngiyabacelela mkhulu weziboshwa abayizimpofana Nkosi abanye abondla imindeni abanalutho mkhulu ufanele ngikusho Nkosi banikeze u100 sinikeze indoda Nkosi eneyingane kodwa ithathe ngoba ithi kusebenzela unyazi ngicela mkhulu uzobakhumbule Nkosi naba benikela bevolunteer mkhulu weziboshwa kunezingane zabantu Nkosi eseyinikele ngisho imali efika ko-24,000 benikela ngo-1,000 ngoba besingabaningi siqala Nkosi ngoba asizwa kanye mkhulu weziboshwa bese ngicelela ke Nkosi ezulu nomhlaba wadala ukuthi indodo inikeza insini bese uthi ayigadi insini uma leyo ndodo ikhuthele wawusumilisa ukhula Nkosi ukuthi alihluphe ensimini ukuze isukume indoda ihambe iyobheka ukhulu isiphula nakithi ke bekunjalo umkhulu weziboshwa njengoba usithumele umsebenzi bekumile ukhula Nkosi wenzele singalali sisukume sicela ke lo khulu liphendule libe umanyolo namhlanje libabe ngabafowethu ngoba umanyolo ukhiqiza Nkosi izinto ezinhle singabukani iziqu zamehlo sithi bebengeke abaphenduka umanyolo manje Nkosi bayenza ichuma umasho Nkosi uhlonipheke kuphele nephunga elibi ukuze ezweni kube ncwaba mkhulu weziboshwa njengoba watshelela amadoda uthi uma kokubagezwa Nkosi kophola elokugcina ke mkhulu weziboshwa ngoba ucelile njengoba ngibizile ukuthi abombutho laba uthe ufuna laba abangekho uzobageza phezulu kwabo wawusuthi njengoba bela asiphuthumise amanzi ngesikhathi inguqile ukuze Nkosi ubageze ngizocela abashumeli bakithi basondeleke nezithu Thixo athele azisondele kuyo ukuze ke engakahamba uNkulunkulu mayesephetha lo msebenzi bagezwe labafowethu ukuze kugezwe nabafa endulo izwe libencwaba ngibonge mkhulu weziboshwa ngingani la ngiphimbe khona mkhulu weziboshwa ungifihle Nkosi yamakhosi ngiyabonga Mpombela. Amen.